Sanibona nwengane zakwethu ugodole okankomgodolo umfana udaba niyalwazi. Hey bantu base Ward 17 eMandeni sanibonani ngokukhethekile niyaphila ngani zakwethu. uNkulunkulu akanithandi bafana bakithi unithanda ubhubha wavela wanilethela imana into engafikeli nombani. Niyayibona lezi incwadi ezilala amapheshana la agunyaza ukuthi ngoNovember 26 kuzobe kune by election eMandeni njengoba sasonke ukuthi ikhansela leANC balikhiphile. Niyazi ke eWard 18 lapha ekuphethe khona uKing Danny sayithatha le award abantu bayakhona bayatetemuka bayatelebhela mntanami anithanda ukuphathwa kahle yeyi lalelani shuzana umkhonto ke njengamanje bengabe besanididisa. Lalelani wonke umuntu wase Ward 17 votela umkhonto wesizwe umuntu ozoqhamuka kuwe ezothi votela iANC noma other parties usomathuba loyo ngoba iANC ayenzanga lutho. Khumbula ukuthi lapha kakhulu eMandeni kuphethe amasela eANC lapha eMandeni kunomama la ekuthiwa ubani Lungile Mthembu Caron I don't know uLungile Mthembu oyikhansela lase Ward 11 lo wafuna u100,000 kuSonkontileka watshela uSonkontileka ukuthi babili fune banikeze u100 bezothola 50-50 ukushuthi njengoba babili bano deputy mayor uMagwaza wakhona lapha eMandeni. Hey lamasele ANC lalelani ngizonichazela nje lokho njoba nizibona lezi incwajana ziqinisekisa lokho ukuthi ngoNovember 26 lapha eMandeni iby election ikhona umuntu uzokhethwa yini umphakathi aniyangizwa ngithini la kumkhonto wesizwe abantu bayikhethela bona umuntu okufanele abaphathe akudonsa umuntu ngengalo la akekho umuntu ozodonsa omunye ngengalo eyomfunza abantu umuntu uzokhethwa yini qinisekisani ukuthi nivotela umkhonto wesizwe njengamanje batsheleni bonke abantu base Ward 17 ukuthi umkhonto usufikile eWard 18 sawuthatha ngiyakhumbula abantu base Ward 18 bamnandi uKing Danny ubaphethe mjojo. Lalelani bantu base Ward 17 eMandeni lalelani ayikhale bafana ayikhale uma befika la baya lalelani sesahleba amagidangoma enilethela ingubo enilethela ukudla enilethela everything nibathatha ogogo nibahambise lapho bekuthatha ukudla ebese umtshela ukuthi ufika uvotela umkhonto wesizwe. Injalo ndaba ningababreak abenza amathende vele iqembu labahleli bemcimbi kodwa uANC sukhipha out bantu base Ward 17 usho mina kaNkomgodolo ingane ushintsho selukini lusezandleni zenu bekani umuntu enizomethemba kumkhonto wesizwe anihole uKing Danny uyisibonelo. Lalelani bantu base Ward 17 ngiyanithanda ngaba kwethu sekuproviwe 26 November tshela uma wakho utshela anti wakho utshela sisi wakho utshela ibhuti wakho uzobhaliswa maduzane nje kubhalisela ukuvota ungasali ngaphandle niwagada amasela alanda abantu in other places bezovota on behalf of nina ningayivumi leyo nto leyo angithi njalo udaba niyalwazi bye.